engilekile kaningi. Lela omkhulu nabalaleli bomsakazo uKhozi FM. Ngiyazi uyabona ngiwazi umculo wakho usiduduza, ngikwazi usijabulisa, ngikwazi wenza yonke into. Ngiyazi ukuthi umculo kakhulukazi wakho usubhalwe wena, inhlamvu eziphume kuwena ezinye ziye zenduduzo ziyonto zonke. Ngiyacela njengamanje ngisikhulu isibindi ngithi ngicela usebenzise ubuciko bakho ukududuza abantu abathanda umaskandi njengamanje. Ngiyazi akulula. Hayi akulula kodwa ke fanele sikhulume khona kunjena kunzima. Ngizothi namhlanje kwiNingizimu Afrika yonke nakubalaleli bomsakazo uKhozi ngithi sife olwembiza sigcineke engekho kwantwala ukuba silahlekelwe insizwa uBK bakubo uBK imchuno ikhono elingaka liyathuna engaka silahlekelwe sizwe. Ngizothi angiqale emndenini kwasemachunwini ngithi wonke amachunu lapha engwelezane esigodini sasemhlanga ngizothi bophakade bonke onyanda emkhonto ngithi dudu bomacingwane nonke emndenini kaBK seswela amabhandishi ubhede umswenko umhlaba awuvumi ukuba sigqoke kahle masilahlekelwa insizwa ebinamanqoko angaka masilahlekelwa insizwa esiyizwe enhlelweni ngasekuseni kumgqibelo kwezemshado sayizwa enhlelweni zasemini kusuka ngo12 kuya ku3 saze sazoyizwa usigiya ngengoma yagiya lensizwa sayizwa ngithi dudu uSABC wonke kusuka kubaphathi kuza kubasakazi bonke kuza ku-producer beyinhlelo kuza kubalaleli boKhozi kuza kubaculi bonke ikakhulukazi abakamaskandi ngizothi bafowethu silahlekelwe ilensizwa uNkulunkulu asikwazi ukuvimba icebo lakhe uyena owazi uBK eseyihlule. Namhlanje sizizwa silele ngengubo emanzi, namhlanje silele ngengubo esigodolisayo ngenxa yalensizwa uStembe nemvilophi uMatawuze naye ehlayenyoka edolo oShoprite. Sophinde sinizwephi leli khono ubani oyothi rathatha ubani oyothi mayezinkulumo engathi inohlevane mamkhoza bese sivala ngisaphuzile. Usho nje uqinisile ushilo ungizwe wathi ubemathi uyisiphahlukani athi mase muthi ngiseyaphahluka vana shawura tata namanje uhamba kulawo magama we. Ukhona mamkhoza ngale nsizwa besibizana sihlobo sami mina nayo ngoba phela mina ngizalo number 4 lo number 4 uzalo mamchunu. Amagama bengandile sibizana ngabe ibithi inkulumo sihlobo sami ukuthi silimele ifona ikhuluma ibuza ifisa ukwazi nami ngiyiphe ngiyikhalele emcengezini kaMaskandi kwengikwaziyo engingakwazi nami ngisho ukuthi angikwazi lokho ifisa ulwazi oluyaphambili ngitshele engikwaziyo idlela kukhulumela nayo. Thokozani Langa ngiyacela manje amagama wabhekise kubalaleli boKhozi abathandi bomculo. Ngizothi esizweni senkosi uZungu oyona nhlabathaka yaphele ngizothi dudu nasenkosini ngoba umuntu mayezelwe mamkhoza kazalelwa ikwabo nekubo kuphela umuntu wesizwe umuntu womhlaba wonke. Ngizothi kubalaleli boKhozi asiduduzeke uNkulunkulu usiphile lensizwa sibonga ukuseboleka isikhathi akasinike sona wasiboleka lensizwa noma sibe sincane vele besingeke sidele ngoba vele kunoshukela phakathi akekho wake wadela nobani uhlale enqela uhlale ethanda la kusuke kumnandi khona
asithathe sikunikeze uNkulunkulu sithi ingakho mamkhoza sasibona obaba amakhehla eguqa ngedolo mayishobinga asuke ehlonipha umhlabathi ngoba sonke ingubo yethu le yokugcina ezosembatha engithi-ke ekugcineni kwakho konke bathi ababhala uthi obhala kahle wonke umuntu ozelwe wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaluza ibaleka njengethunzi ubona njengembali ngalawo mazwi ngithi uNkulunkulu muhle noma kubuhlungu noma kunjani uyabaza abaphephela kuye nangosuku lwenhlupheko. Siyabonga kakhulu, thank you.